ngithatha kancane kolaba uthatha kancane kolaba ngithatha kancane ngoba khilo. Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. Umthandeni ubencokola noNgizwe kade ehamba ngemoto enezitika zama Metro Awards. Yilapho ke kuqhamuke khona ke uNgizwe etshela umthandeni ukuthi kade ayifisa impilo engcono. Kulapho ke umthandeni aphendule khona ke embuza ngeveni lakhe elaliwusigedlemba ukuthi lisekhona na. Eshoneni khona ke soyibukela leyo video leyo. Ngiyacela ukuthi mawuthi uyaqala kufika la, make sure ukuthi ushiya usubscribe-ile ukuze ungeke uze uphuthelwe amavidiyo afana nalawo. Eshoneni khona ke siyoyibuka le video ngingakumoshela isikhathi sakho. Kuna nje imoto wenzayo. Imoto yamaskadi vele. Iyadadaza. Awangena sakuyidlwengula. Hey kade office uba nje masomdala. Office uba iqulu. Mana imoto yokuyochama manje. Uthini manje? Usiyabuya? Hayi ubuya hlolisiswa kwazo. Ubuya kanjalo ubuyela kanti ho. Kanti yoba ngizocela. Kuma ukuphi la? Angas. Ngene. Ngiyazi phela ukuthi Angas. ngiyazi ukuthi uhamba noma yini. Mina sengibuza mina ukudriver yemali. Uphuma Imali. Naka amathikithi ukwazi ukhale ngami. Lipi iveni lakho lejayisi isilaha seyimbuzi. Siyilaha seyimbuzi lezi. Uyakubona ukuthi yaxoza buka bayazi ukuthi ngiyapheqa buka babe kubonana esenke. Cha ngisho nayo. Iveni lakho lipi? Makho. Leli iveni la isilaha seyimbuzi. Ashayisa imbuzi emithi ashayisa imbuzi emithi la emzinyathi. Athi boko imbuzi zama zaphuma zayicinga yibi sho imbuzi zayicinga wathi nyanya chese libuyele emotweni vucu phasi imbuzi vucu phasi imbuzi ubhafalela ulele vele Mali lipi vele elebula we hayi liyashisa lesizana. Ngulombo wanethi umuntu uma iBM yashayisa imoto ayibiza yabona ngizoyiphisa hayi uzathi mandla manje shayisa baleka ngaseBraka ngamsasho ukuthi ku okay ba yazi yangena aluri fana bazi ukuthi yona olayishayisa Oh bala uyaphilisela uma wathi baleka ba twaya baleka imoto ishayisile njalo igxaza amafutha yazi yagaspa phakathi nama plates yathu Okay everyone, sibazwile-ke uNgizwe-ke nomthandeni bencokola sakuchwintsana-ke okusho kona ukuthi ubudlelwane babo busebuhle ngoba njalo la behlangana khona kuqhuma uhleko kuba mnandi-ke. But anyways-ke siyivala la ivideo namhlanje sibeka unqi. I really hope ukuthi enjoyile ivideo namhlanje. If you enjoyile, make sure ukuthi uyismasha lo like button, uphinde usmashe nalo subscribe button, and mina-ke I will see you in the next video. Bye.